Egameni lika-Allah onomusa onesihawu, ngicela u-Allah umvelaqala, umdala wey'nsuku, umvelinqangi, angivikele kuSathane ongathandwa. UJehova ungukukhanya kwami nensindiso yami. Ngizakwesabani na? UJehova uyinqaba yokuphila kwami. Ngizakuba novalo ngobani na? Ekusendeleni kwami kwababi ukuba badle inyama yami, abamelene nami nezitha zami bayakhubeka bawe. Noma impi imisa ngakimi, inhliziyo yami ayesabi. Noma ngivukelwa ngukulwa, nokho nginethemba. Kunye engikucele kuJehova, ngiyakukufuna khona, ukuba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami, ukubona ubuhle bukaJehova, ngibuke ithempeli lakhe. Ngokuba wangithukusa edokodweni lakhe ngosuku lokuhlupheka, angicashise ekusithekeni kwethende lakhe, angiphakamisele edwaleni. Nakaloku ikhanda lami lizakuphakama ngaphezu kwezitha zami ezingihaqileyo. Ngizakunikela iminikelo yokwethaba ethendeni lakhe, ngihlabele ngidumise uJehova ngogubhu. Yizwa Jehova ngikhala ngezwi elikhulu, yiba nomusa kimi, ungiphendule. Kuwena othi, Funani ubuso bami, inhliziyo yami ithi, Ubuso bakho Jehova ngiyabufuna. Ungafihli ubuso bakho kimi, ungaxoshi inceku yakho ngokuthukuthela. Wena ulusizo lwami, ungangilahli, ungangishiyi, Nkulunkulu wensindiso yami. Ngokuba Ubaba nomame bangishiyile, kodwa uJehova uzakungamukela. Ngifundise indlela yakho, Jehova, ungihole endleleni ekhanyayo ngenxa yezitha zami. Unganginikeli entandweni yezitha zami, ngokuba ofakazi bamanga bangivukele. Ngokuba ofakazi bamanga bangivukele kanye nabafutha ukudlozomela. Yeka, uma bengangithembanga, uma bengingathembanga ukubona okuhle kukaJehova ezweni labaphilayo. Lindela uJehova uqine inhliziyo yakho ime isibindi. Yebo, indlela kaMvelinqangi kaMdala wezinsuku umenzi wezinto zonke iyona ndlela ezokulidela noma ezokuholela ekukhanyeni. Ngalamazwi ngithi bafowethu ithemba lethu akube umdala wezinsuku, akube uMvelinqangi, akube umenzi wezinto zonke. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.